Zulu kabali amanga ba shap ushap iyiphi igame yePirates neArrows okwayidlala oyithandayo? Awu-2 mfethu. Yokuqala kwakuyi-derby yami sasemabhida ngananeze sub ngakora lapho khona lokuqala kwi-league enkulu, and then yesibili kwakuyi-semi-final ye-Nedbank ekaMashu. Wona wo-2 njengawa-enjoy kakhulu. indaba iPirates satshwa nje Ngiyacabanga mfethu ukuthi if udlala i-Orlando akufani njengezinye iy'tadium, you know. kanti khona lapho esigodini Noma ungafika ujimile lapha ngathi awujimanga. So kancane uwini i-Orlando mfethu. yini ehluke kahle kahle kula ground kahle? Lasinda mfethu. Lasinda. Noma uthi ufitha kangakanani ukuyibona ukuthi awujimanga. And then phela vele bona bajwayele, so bahlezi beluze is-advantage yabo. Do you think ama-fans ayidlala i-role ukuthi kube nzima ukudlala khona? Kakhulu because ayagcwala. Yabona ama-fans e-Orlando ayagcwala, and then futhi once baqala bakora kuqala bona ekuzoba nzima ukuthi ubuye. Uyayikhumbula igame le ye-Nedbank semi-finals la nePirates? Awungitshela isitori esihlekisayo ngaleyo game. Besadla ngo-1-0 lapho. Away. Sadla ngo-1-0 lapho. Igame ishube ngempela mfethu, ishubile igame. Umahasha ashaya i-back pass kuGumede yabo e-halfway line. Shaya i-back pass. uGumede uyacosha ibeka phansi. Away. Kwathiwa indirect free kick. uGumede angibonanga ngisho bani. Kusoka nje ufocus ephi lo ubone kushube kanje. Kwabukudlika kwethu. Phela washaya isave vele wasase silidwa lapho, but nje ukuthi nje phethe igame indlela e-serious ngakhona. Yena enganakile ukuthi i-back pass phela nje kwakushuthwa yena. Uyicosha ibeka phansi. Yabo sebe siyambuza ukuthi enganakile mntanami. Yabo nje so nje leyo moment le, but igame on nje hayi emnandi sa-enjoy mfethu. Yini wayisho ama-fans sithi siyodlala nePirates tomorrow? Yeah, mfethu sile laphana mfethu ukuthi siyowina nathi. I think sekunesikhathi sagcina ukuyini e-Orlando. Kade sagcina e-Orlando. Sada siyadrawa noma siyadliwa, so and then we try ukuthi siwine nathi ngako okukhona. Yeah, mfethu abahlale benathi mfethu nathi sobalwela.